Ekhayeni. Sisomncane. Baphuta abantu. Yenziwa njena kini. Vele ungene nje emzini yabantu. Cha bo sisomncane. Ngikhulekile lapha esekuze kwashizwe. Ngiyabona ukuthi awungizwanga. Asubona ukuthi vele ungene ke wena. Hawayi boye wena. Akuyona phela engizele lana. Ngamthola unkanyiso noma qa. Cha baphuta abantu. Siyabonga usungahamba. Oh uyadelela umdalo wakho. Udeleliswa yini wena ngani? Wena ungeniswa yini ayikhanga ukuthi ngene. Awukahle. Ukuzwe ngumuntu okuthiwa uSam. Uyangazi mina kahle. Angikwazi kodwa ngokwamicabanga ke. Ngizokwazi uintroduce. Sahlelo nginokha. Uyadelela ufuza unkanyiso. Awushayiwe wena. Part of correction angishayeki. Futhi ke sengiyabona ukuthi inkanyiso bungazile ngesihle. Buzola naye. Lala nako ubusuqedile ukukhuluma into ukade uyikhuluma. Utshela unkanyiso ukuthi bekunoSemla and uthe uyabuya. Bazobuya nami. Hey tseka kuhlangene nawe lokho man. Yasiyangixaka unkanyiso. Lezi indlela zakusezeqala ungidida nje manje. Yebo. Hlala phansi lapha. Awungitshela. Awusahlaliseki wena la ekhaya. Lo muzi usuyi-B&B kuwo. Chabo. Ngithe nami nje angahlali nje idekle phansi. Angiphande nje ngendoda. Hayi ngoba kukhona ukonakele. Ngathi yabona saqhuba khona ukuzenza lo sikhotheni wakho kubolile. Ngicela ngazilutho mina Thobani. Ungethi siphuphu. Wenziwa yini ukuthi mawuthandana nentombazane mayisigulu uyibalekele uze la uyishiye kuthi ngisho sishonile ungayishiye emncwabeni wayo Ukhuluma ngoba vele nakhungazi kazanela wazi usaba ngifuni kanjani manje bulindele ukuthi mina ngizwa kanjani emncwabeni wakhe kwemfihlo ubani okwamxoxela lokho ukwamtshela mina noma wakho omncane ukwamxoxela hey kimi lento inzima kakhulu kabi mina nasebusuku nje akuphumuleki kahle yazi ini benginyanya kubuka le ntombazane lento ukuthi uvela ushiya ingane yabantu ngoba isigule ngale kwesizathu lento yakho ukuyiphatha uzoyenza kuze kube nini ubona izokufikisa ngajaja manje mntu wena uyahluleka nje ukungisupporta nje kanye impilweni hawo wedinga manje support yami uyifune manje izinto zisakhambela kahle buka lana ayikho nje ayancengwa la ibifake yona enkingeni awungitshela uzona nini kohlolela isifo sengculaza kodwa mntu ngabe kumele sizifike lapho ngempela phela uma ungafuni kohlolela ingculaza uzofa ulandele yona le ntombazane yakho ngiyakutshela yazona ukukhulumisa komzali uthi mina ngizizwe kanjani wena mase ukukhuluma kanje uyahlanya sikhona isikhetho sibonayo la noma impiti angisiyeni umuntu osifazane mina ngengilokhu ngibhencezelela ifosholi ispade mawuqhubeka nale nkani yakho mina ngizokutshela inkulumo iqonde ngqo ukuthi ifika kanjani wena ngene lapho shona eclinic uhlolela isifo sengculaza mawuyithola udla amaphilisi uyeke lokhu kuzenza igonge elingasile la Unyanyisa. Into ongayicabangeli impilo yakho. Mphathi. Oh yebo, kayiso. Ukhona. Hayi ngikhona mfana. Hawu sikhona nathi mphathi. Yebo makewe ngale kitchen ngenza ikhaphathi. Mphathi ngakutshela ngathi kulo muzi udingeka umuntu wesifazane obhinqileyo. Ngoba nje indoda engangawe akubukeki ihleli yodwa njalo ivuka ekseni izenzela itiye nomakhelwane bazokuhleka phela. Indlela ocabanga ngayo ke mageba le. Kodwa mina ngifuna ukuncoma kuwena uncumile. Umuhle mageba. Cabanga lokho kuyisifo secorona uyihambela nje lapha emzimbeni wakho ungatholi indawo. Lapho usho lawo mazwi mphathi elami igazi ligezekile. Akho corona yangithola. Ngiyawezwa ka amahlebezi thiwa asigeze izandla. Mina ngigeza umzimba kuphela. Phelela lapho kwami. Cabanga ukuthi konke lokho kushoyo umayelana nengane yakwaMpetha. Kufanele ngoba
kube lula kakhulu ikhanda ngilishayile la. Ushayela ikhanda. Isinge yakho leyangani. Nakho ke engikuthandela khona. Kodwa ke angifuni ukuthi ucindezele. Ufake inzipho kuleyangani. Angifuni lokho. Ngoba koyona yonke iplan yethu. Khuleka lapho mphathi ngishaya ngobunono bekati. Ngeke sigudlulwe lutho esipanini sethu. Kunomsebenzi ke futhi wesibili emfuna ukuthi uwenze. Ngoba uqala usuphasile. Umuphi lo msebenzi mphathi? Ngifuna ukuthi lengane la ihamba khona iphupha unkanyiso ekhaya cabange wena idla ifunda kubo unkanyiso ozula lapha ekhanda lakho. Hayi lizoba ubala kakhulu lo msebenzi ukuthi ngiwenze mphathi. Kodwa into ethanda ukungikhathaza umoya hayi udetective Mahlobo hayi uyinkinga umuntu wesifazane man uyinkinga. Usenzeni ke lo? Uyapeketula uyangiphosela umgqakazo kusho ukuthi hayi lenkukhu eyimina ibi usola lo mgqakazo. Wena wathini kuye? Ngimtshena ngalutho ngoba lento ebeyisho benhlanhlatheka ufakaza bukho. Asibambe lapho ke mfana wami. Bangatholi lutho. Umuntu kahle kufanele ukuthi simthele ngamachaphazelo. Magawula. Hawu. Ipidani solidike lo ngitshela yona mphathi. Awubanike lokusena nje. Ngena. Sawona ma. Hayibo. Na ingane ngigugisa. Angisena mina umama. Ngiyosisi. Kunjani ke maqinasi? Hawu kodwa sisi. Ngiyaphila manje ngezwa ku. Hayi thina siyabalandela. Awusho ngakusiza ngani? Ngoba kufanele esikoleni. Ngisacela ukukhuluma nomngani wakho. Yabo lento yakho nomthiyana is not health. Futhi mina nginale feeling yokuthi usiphele kahle. Hayibo. Ngoba ngisi nje ngesikhathi ungixoxela lento mhlawumbe into nje edlulayo. Kanti namanje saqhubeka. Hayibo wema ayidluli lento akaqaliwe futhi okwesa into endala. Aqala ngempama eyodwa. Usiyamkhahlela ke manje. Hayibo. Yabo njengamanje into ayidinga usisi wakho isupport yethu ukuthi simsupport kuyo yonke into adlula kuyo. Dang impela hadla umthiyane phela. Futhi ke ngijabulisa ukuzwa lokho. Ngoba uyamdinga umngane oqotho. Yazi ukuthini ingane yami? Umuntu wenza umsebenzi omuhle njengamanje wena. Yabo lokho okwenzayo kuhle ukuthi usupport usisi wakho. Hey, mama. Bengizosho lokho nje kuphela. Ake ngihambe. Sale kahle ma. Yazi ukuthini? Ngikukhuzile ufika la indaba ongibiza wakho ngomama. Angisiyena nje uma wakho mina. Ngosisi. Hey. Impilo besihlezi nje. Yo, akumnandi. Ngile mnandi uthi off namhlanje. Sigabisela ngemcondo la namadola acijile. Ivele wena lesikinde mina nje. It's a free country phela senza yona manje ngizithandela. Sasa uthwala idombolo lemcondo yethini? Hayi. Umcondo eJohnson. Kahle kahle usangama gentleman lawo. Yazi nalo baba nembiza ngomphathi. Uve gentleman bakithi. Sesifike nini manje lo nkulumo? Maze lapha ngani? Kade lana earlier on. He promised to sponsor my foundation. Asize lengasiza khona. Bese natholani lapho? Hawu uzobe ngisiza nje uthi ngiqale. Kodwa yazi noma ngimbuzanga. But anyway, naye kangenanga into details. Uthe nje angilethi proposal yami. Sibone ukuthi soqala kuphi. Yazi bese kumele ubhasobhe lento ohamba uyifaka ebantwini ongabazi. What if etshontsha idea yakho? Hawu. Like lento le bungayenza wena. Ungalokho usufana nomphathi isuka nje. Wavela negative nje. Yazi bengithi uzongijabulela ukuthi senze ushinqala. Umphathi akusiyo umuntu ongenza naye ibhizinisi futhi. Zona lokho. Hey, nangisazike. Azofuna nempela lo muntu lo. Hawu, uziphi?
Yebo, ngizobona. Yini usubekwa yini futhi wena manje la? Hawu, ngizobona isoka lami lakudala. Ade ngagcina usasho uma ufika endaweni. Hayi kahle wena. Wena usumanze ngathi manje mina nawe si-item. Ufuna ukukhatha noSamuel manje. Hawu kahle wena, ngitshela ngamakhehla asejele. Mina ngize kuwe. Awuye ungotoza. Uzothini khona amaqhamuka ubaba la? Hawu, Thobani yini kanti wena? Hawu lokho ngitshela ngamakhehla. Hawu, ngize kuwena baby. Babes. Yebo. Awuye ukungibiza ngo-babes wena, yazi? Oh, Yini ukhona uphezu kwakho? hayi akukho ngiphezu kwakho mina kuze nje kade ngayigcina indoda hawu yini. Ngoba kade wagcina indoda. Ngawa amadoda la ngaphandle. Uyishiyele mina phansi ngokuthula. Please. Vele nami sengiphuma, asiphumeni. Phuma nedemon lakho ngoba Thobani, seba play your hard to get. Hayi, phuma. Awakhumbula ama-lips. Hayi, imalisana. Yawahalela, Oh. Awukahle izolo ngalenkathi uvukela umsangano wakho akaze ngimbone Magawula. Yazi akuthanda ukubuza into yaziyo nawe. Oh lesi sakho umdala khona sibenza unyanyiswe mina. Yazi kube uyindoda responsible. Ubuza ngipheleze namhlanje ntambama sengeclinic. Indoda enjani ke njalo? Mina mawungibheka usho ukuthi ngaya eclinic ngiyoshalo lo hede lukalayini lobesifazana abakhulelwe abasikwayo ngapha abakhulelwe ngapha yonke lento. Mina ngiya eclinic mangilimele. Tshela mngane oqhawukazi kuphelezela. Kodwa Jehova ngishelana. Musa nje ukudlala ngoJehova. Phela uJehova walithanda izwe lakhe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa ukuze kube yiloyo naloyo okholwa yiyo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Mina nginguJosepha, wena unguMaria, umntwana wethu onguJesu Kristu. Yazi avubhora shem. Azusho ukuthi ulungisela ukuhamba vele. Ngaka nje ungishiye uhambe koMagawula phela abantu ababalekile ke. Musa nje ukuyithatha ngolaka sithandwa lento. Ukuya kaMagawula hayi ukuthi ngiyopepenyeka nje. Siyasebenza lapha. Fanele ekhaya kudliwe, kuphekwe lapha. Umnyango wase toilet ungavaleki lokho kubhizi nje. Thando sami khulula uSemuko njengamanje ahambe eyosebenza imali. Hamba. Nginankinga ngizoyihambela mina. Okay. Uphathe kahle ke lapha eclinic ugcina umyalelo lo wecolon yazi. Nilandelana ngebanga. Naito, bayo. Mphathi. Ntuli. Baba. Wathi sele sodwa nje kuleli khaya namhlanje. Baphonga lokho uqonde kuthini? Ho. Ngikufuna. Ngibuza kanjani bakwekhaya lapho? Cha manje awudeli nje. Hayi, ayikho leyo nto leyo. Thana ukujela. Wena ungadeleli mama. Yini manje? Sekwenze njani? Ngitshele lo ukuthi udinge ngesikhathi esirong. Esam nawe lesi sikhathi. Labantu be insurance, yeah. Labo bantu labo. Ngifuna. Hayi bakusakhala ngisho wayeletse oh. Awufi wena. Hayi ngekwazi phela kune COVID. Hey, good God. Bosane. Wena la ekhaya siphi nje isidingo sokuthi unginqoze. Ngoba vele uvela uyithelekele nje la ekhaya. Mngane okahle kuba muncu. Kanti wabanjani? Buka phela ukuthi ngihamba nobani oh. Sawubona wesiza. Ngani? Ufuna lola? Yebo sisa, ubawulo. Biza mina ngolo. Hayibo. Kahle nokuxabana nabanjani? Lalela, angikujabulela kuba la nawe mina ke. Ngoba uyanyanyisa sisi. Bosane nama ngikudingi vele la. Ungana ukutshela ukuthi kukithi la ngizokuthatha ngihudule mina ngitshingele ngapha. Ini uhudule bani? Lalela. Wewe sisi, ngizokukhumbuza singikhohliwe wena zokukhumbuza mina ukuthi guys, ubani. akanimeni. Ziphonco hlale phansi. Siza, ngicela ungilalele oh. Uyabona abasikila sobathathu. Sinesetha sisodwa sonke la. Unkalakatha. Mbona ngathi ngiyakhohlwa konke lokho. Mina sengisebenze kanzima kabi ke sisukuthi ngaze ngifikelana lecebo lethu lokuthola imali kankalakatha. Ukuthi wena usungavela uzongimoshela nje izinto kanjalo. Emangcingi mina ungangini. Lalela. Uma ukuthi icebo lakho ifaka lo.
phakathi. Ngikhuzile ngalo. Make Ntombi, unalo icebo elingcono ke kuyo yonke into engiyenzile mina. Wena ulele lapho udla vitamin C wamahhala kaJehova. Ikhonto engcono kwayenza. Dololo. Awu ke. Uyithwele lo phakeme kakhulu. Kodwa yagula urubbish lo. Exactly. Cela ungiphumele mina la. Angindawo. Ngiphumele mina la. Yeah. Sis, uma ungenalo lenye iplan uzolilalela lele engize ngalo. Uyangizwa? Usungihlanganyela nalo. Ungihlanganyela nalo manje. Mkhulu wami. Kodwa Chomza, ngayenza kanjani leyo nto? Mngani, nenze ngiyenze leyo nto kuwe. Kodwa ngizocela uhlalela nayo iplan engiza nayo ke namhlanje mhlawumbe yokugcina. Khulumani lalele. Yeah. Asithathe mngani, simtshele. Khuluma wena sisi. Yazophi. Mina nawe ngifuna sibe uRomeo and Juliet bala endaweni. Yazi mina bengicabanga ubone Clyde. Ngiyona babe. Amathe nolimi. Ne. Ipeni nephepha. Hayibo awusho babe, nibanga nibe nompethe ngoba phela cha akakuzwile shame. Akekho ngazi ukuthi mawukhona umfana izalwa namantombazana. Lo mfana uba overprotective kakhulu ngisho isidingo sesingekho. Abe nxa yazi nabafana ngoba uyawazi ukushela ingane ngiyumuzi. Kepha awufuni yakini nganishela. Hayi mina ke kweya ngithi encane ingane. Angifune umuntu nje eduze kwayo ngoba labafana bala endaweni abalungile nese ba corrupted. Wena usemfana la endaweni. Phela mina ngihlukile nawe uyazi kanti wena ungiqome kanjani? Phela ukhethile la kimi. Hayibo kahle futhi abantu. Ngibonile njalo ngaleya ngane lapha esitolo nibukana. Ubone mina noma ubone yona ibuka mina. Phela kumbango lana sisi. Mama. Manda nashutha. Wathi ngizwe la wakho. Phela mina ngeke ngithembe ukuthi banginike idliso ngoba ushilo ukuthi ngalo asisi kade ngibuyisa athengwe yimina. Ne. Boza yami. Semsem. Boza. Hamba kahle mngani wami. Ngiphile nje ngoshileni boza. Sem. Uyazi mngani wami ngiyayithi mangihleli nje ngicabanga ngiyibuze ngaleli igama lakho. Ukuthi kahle kahle ubani waqamba igama lesingisi? Ngoba phela mangithi ngiyasiqalaza sona la kuwena asikho isingisi. Boza yami. Angigcini nje ngokuba uSam. Seliphelele ibizo lami nginguSamuel. Indoda eyihlakaniphile eBhayibhelini abantu bayo bephatha ntofo. Ngizwa kahle. Ngingasikhuluma kanjani ke isingisi ngibuye ngifake omagawula. Yini nje magawula ngesilungu? Usungimi kanti. Lalela mngani wami ngitshela. Yabona leli gama leli? Boza. Akusile lo mdlalo leli. Njengala wena wathola amanye obhabhadiswa lapha esontweni. La sempini leli Sam. Umakhabule gijima lo. Boza. Ngizwa kahle. Boza. Yeah. Hayi boza ungikhulisile ke namhlanje. Kodwa khona la kusala khona. Izolo sithema sikhuluma. Ish. Namba lapho. Awuyeke lo nto. Yabona nini? Ninkinga. Imali yeshe. Ipizza yekho lapha police station yini. Noma ngiorganize lamaphaka mhlambe ezohlala lapha esangweni apheme wonke. Sekuze wasala imali obeni lapha. Anipheli la ekhaya. Mahlobo usezwa ukumphala ukuzinto. Anipheli la ekhaya. Yini kumnandi la? Cha. Magawula ayikho into emnandi. Kodwa iqiniso lithi osukwini namhlanje na ke. Nguwe ngabe ngiyathula ngoba esikuphathele zona zingangozulu ebheke emakheni. Uyabona? Okwakho uthula ulalele zonke siza nazo ngoba cishe zinokujiyo khona. Nihlanganiswa yini vele mina? Noma yikho ukushushumbisana nensamo lendleleni nishushumbisa. Sebadala. Osem. Wema phoyisa. Anikahleni. Ngiyafisa ke ngivakashe kule police station ke ngibuke kahle. Isizongathi siningi kakhulu lapha. Senikhatheleke ukufonela lezi ihlobo zenu kulapha ngamafoni lapha. Senidani zovakasha nihambe nibukuthi khona abantu ababhemisanga. Bayafa abantu la ngaphandle babanje inkunzi abantu la ngaphandle. Uma nisibuka kahle thina sifanele ukubhemisanga. Anisibone nina? Amagawula usunosomlomo wena. Noma lesi simark sakho sihlezi sikulandele ingqini. So spark person wena. Wewe maphoyisa. Awubuke le nto le. Anikhulume into enizele yona la. Yazi niyasiphazamisa.
Njoba ngena la sikhuluma izinto ezibaluleke kabi. Nizoyiyeka ke zonke lezo unakele ebalekile. Ngicela ukuthi ke ngithi ukuthi show you here. Ngoba wena ke uyinkuzi malanga ufuna izinto ezibalekile nazi. Awubuke la. Uyambona lo. Unozipho lo. Uma ngikhuluma ngoNozipho ngathi uyakhumbula indaba kaSangweni. Kuthi ngasathi kuboshwa uSangweni. Wathembisa ukuthi uNozipho unjani? Uyomnakekela imihla yakhe yonke yokuphila. Ngabe kusenjalo yini? Magawula. Lalela la umseshi wami. Ungazi nje lokho uyichithela isikhathi. Angithi phela uyabusa manje. Khohlwe yikho konke ayikusho. Abo? Yini? Nami Ngizongifundelela ngendaba kaNozipho le. Mina nihlangana laphi ngezethembise engayithembisa uNozipho? Yini enifuna kahle kahle? Mahlo. Nanomiyane wakho nifunani la? lalela. Information esiyiphethe. Iningabi kabi. And sinofakazi ababili abaqanda ikhanda. Abangakwenza ukuthi wena ubhadle ejele. Iminyaka. Yes. Boza yami. Wathula nje lamaphoyisa ebhizi eyitika ngawe. Lalela. Nange ngitshela uChomza wakho. Yabo leli bhande lakho le likutshela iqiniso. You better comply. Ngoba ngale ngalokho wena nejele. Hawu nizoba ninte nje. Boza yami. Phendula. Usufuna ukubolela ejele njengomphathi lowaphuma ejele sewuphuye engenalutho. Mina ngimnika u24 hours. Yize yonke into yakhe imlungele. 24 hours. Akube uyabona namhlanje besikuswenkela. Kuswenkela sithe. Asikuswenkele. Sozwa ngawo. Sozwa ngawo in 24 hours. Smart. Boza. Kufanele uthole uNozipho kusasa lokho kusasa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngifuna umlethe la. Ngiyaphuthuma, uyangizwa? Ngazana noSipho. Ngiyamfuna kusasa umlethe la. Boza. Balandele.